Lezigezi indaba ze-1KZN TV fundalo Samgiliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. ICabinet lesifundazwe lihambele eMzinyathi uvelile osola ngokugwaza unina wengane yakhe kanti odokotela bangaqashiwe nohlelo lokusiza izakhamuzi mahala. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli neCabinet lakhe bahambele indawo yaseNquthu ngaphansi komasipala wesifunda uMzinyathi lapho behlanganyele khona nomphakathi ukuzodinga izindlela zokuletha kwentuthuko emphakathini. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi bazohlola ukuqhubeka kwentuthuko endaweni yaseMzinyathi. Sixoxa nanenkinga nje ibhena umphakathi ngendaba yobugebengu. Indaba yokuhlukumeza abantu besifana nengane ukubulawa kwabo ukuthi umphakathi ungabamba liphi iqhaza ukube siqede zonke lezi inkinga ezihlasele abantu bakithi baseNquthu. So uhambo lwethu ukuyohlola imisebenzi kahulumeni silalele ukuze masihlela inhlelo zentuthuko ezizayo. Abanye nje bakade bekhuluma namhlanje bethi sifuna amablock. Angithi mawehlela uhulumeni useyazi ukuthi kule ndawo kunodaba oluthinta amablock. Kodwa nanokuba yihloke ekuthenini makukhalwa ngezinto ezithinta omasipala sikwazi njengohulumeni ukuthi sesiyazi abantu bakhala ngani umasipala nenze njani kube khona ukuxoxisana thina manifuna sinilekelele singanilekelela kanjani ngoba okukhulu kunako konke ukuthi senze njani ukubambisana njengohulumeni kusuka komasipala ngoba uhulumeni lapha akuwona uhulumeni wesifundazwe kuphela khona ngisho omasipala. Uqhube ngokugcizelela ukuba abantu kufanele bebe nawo amakhono ukuze bekwazi ukucosha uma ngabe kunamathuba omsebenzi. Bese sibuya ke sibala emphakathini sesizoxoxa nawo ke sizowuthulela ngeenkinga ababhekene nazo njengodaba lamathuba omsebenzi. Abantu bakwaZulu-Natal kufanele babuyelwe ithemba ngokwenzakala uhulumeni ngoba kuningi okwenziwayo okwadala amathuba omsebenzi kodwa futhi udlulisa umyalezo ukubona ukuthi phela namathuba omsebenzi adinga ukuthi abantu babe namakhono bangahlanjani bethi baqoqa amathuba omsebenzi ngoba makuthiwa kukhona umuntu ozoshayela nje iTLB ungenalo iskill sokushayela iTLB uzoba nenkinga manje sizoxoxa nangakho lokho. Kanti ungqongqoshe omnyango wezolimo uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi kunezindawo eNquthu abazozilekelela njengomnyango ngamadiphu. Sivakashele indawo entathu kodwa lapha ngenkathi senza ibriefing kube khona ukuvela ukuthi khona abantu abakhala ngediphu ngase ngisho ukuthi hayi ubala lolo sizobakhela thina idiphu bese kuba khona futhi abakhale ngepolice station eyavalwa kudala kuthiwa yakhiwa kudala kuse umntwana okwaphinda angene esudaba ke sizolithatha siluyise phezulu because upremier kade engekho and amaphoyisa siyazi ukuthi aphethwe kuzwelonke kodwa udaba ngoba siuhulumeni sonke sizolidlulisa. Sase siya esikoleni esafica ukuthi esikoleni kubi kakhulu shoda ngamanzi umuntu nje uthe uzokhuluma nomeya wedistrict la sibone ukuthi amanzi abakwazi ukuthi bawafake ngoba even umphakathi bulapha ukhala ngodaba lwamanzi sase sixoxa ukuthi sizoxoxisana sibone ukuthi basizakala kanjani. Kubi kuthobe kadlahle ezindabeni ze-1KZN TV ngiseNquthu. Uveleke kafushane enkantolo yeMantshi yaseMzumbo ogwinini likaMthaniya wesilisa osola ngokubhokoda ngoMeso unina wengane yakhe owashonela kwesibhedlela emuva kwalesi sigameko umsolo wasiyandazakwe uveleke enkantolo ngecala lokubulala owayisinqandamathi sakhe uNozipho Mpele. Siwujabulisile umndeni kaMufi isinqumo sikaMsolo asokulaxaza isicelo sebheli ecaleni lokubulala enkantolo yeMantshi yaseMzumbe. Umsolwa uSiyandazakwe owabulala unina weingane zakhe ngesihluku endaweni yaseMthalume waboshwa emuva kokuzinikela emaphoyiseni. Uyise kaMufi umnumzane Cyril Mbele ekhuluma ngaphandle kwenkantolo uveze ukuthi ukhululeke emoyeni ngesenzo sikaMsolo. So namhlanje sozwana wase ummeli wakhe wayeka ummela wasethathwe enkantolo. Sizozwana namhlanje ukuthi le nkantolo thini kuyena kodwa kuloko uqala wayinqaba ibail wathi akayidingi so ngiyasithokozisa ngibona ukuthi uyayinqaba ngokuthi nabo mhlawumbe impilo yakhe ayikho safety. Kanti futhi uMbele uphinde wathi bengumndeni bayafisa ukuthi inkantolo yenze ubulungiswa. Ukufisa kwami ukuthi umuntu athole isigwebo esimfanele ngoba siwumndeni asijabulile ngisho ukuthi ifamily nje iyonke kwaMbele ayithokozile enhloko. So kungako nje sila namhlanje sifuna ukuthi inkantolo izona siphi isinqumo
kodwa kona ukuhamba kwecala kubasisi ngibona kusamba kahle ngabona inkinga khona. Inhlangano elwela amalungelo abesifazane nezingane, iWomen of Umzumbe, ibonakale ibhikisha ngaphandle kwalenkantolo. Okhulumela lenhlangano uNompumelelo Luthuli uthe sebekhathele ukubulawa kwabantu besifazane kule ndawo. Ukubulawa kwabantu besifazane akusiphathi kahle ngoba kuyisihlava esesandile. Ize silwa ngendlela esilwa ngayo kodwa akukho ukubonakala ukuthi abantu besilisa bayayizwa noma bayasizwa isikhalo sethu. Asiphathekile kahle and isifiso sethu ukuthi kuphele lokubulawa kwabantu besifazane. Siyafisa futhi nenkantolo ukuthi engathi ingenza isibonelo ngoba mhlambe kwesinye isikhathi udilika jele kumuntu mangabe umunye emva embulaleni noma iminyaka labanikeza wona ayisebenzeli ngoba umuntu wazi ukuthi mengabe ejele ufika ahlale vele egcineni uzophinda abuyele ekhaya. So asikho right ngendlela abantu besilisa benza ngayo endaweni yethu yaseMthwalume. Uqhube wathi okubakhalisa kakhulu ukuthi emuva kokubulawa kwaNozipho Mbele kwabulawa omunye umuntu wesifazane khona kule ndawo. Ukhona umuntu wesifazane obulawiwe ngaphansi kwamasipala seMzumbe, usisi uNontando wakashoze eCabhane oneminyaka ewu20 obulawe kaHlungu isoka lakhe naye limshaya ngesando waze washona. Nakhona futhi ngoba kuseyindawo engaphansi kwethu nakhona kusiphathanga kahle lokho ngoba asazi siyafisa ukuthi abantu besilisa makukhona lokho okurongi esakwenzayo ezabantu besifazane basitshele noma mhlambe kuyimali mhlambe khona imali mhlambe khona umuntu wesifazane oyedwa mhlambe owathatha imali yomuntu wesilisa oyedwa. Siyacela ukuthi abantu besilisa basitshele ukuthi yini ekufanele siyenze ukuze kuphele lokubulawa kwabantu besifazane. Umsolwa ulindeleke ukuthi abuyele enkantolo zinguJuly 16. Lo mbiko niwethulelwa intatheli yezindaba ze1 KZN TV ebika iseMzumbe ogwini oliseningizimu nelikaMthaniya. Odokotela bangaqashiwe bathi ke ukuvula izindawo zokusebenza ezizimele kudinga ke imali eningi futhi lokho ke angeke kushintshe isimo ezibhedlela ngoba ke iningi labantu bakulela ninayo imali yokuxilongwa ngodokotela bazimele. Labo dokotela basho kanje ngesikhathi ke belethe uhlelo lokuxilonga izakhamuzi mahala eMgungundlovu ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezempilo okuyilapho beqinqe khona njengoba bekhala ke ngokungaqashwa. Odokotela bangaqashiwe KwaZulu-Natal bathi abantu abayeke ukubuza ukuthi kungani bengavula ezabo izindawo zokusebenza ezizimele. Baveze ukuthi kuyabiza futhi akusona isisombululo. I-process yokuqala i-practice i-process edinga imali eningabi ngendlela emangalisayo ukuthi ke nathi besingakulindele lokho sesikubona kwenzeka eKwaZulu-Natal. Kube mhlambe besikulindele nathi mhlambe besoyihlela ngendlela silungiselela ukuthi izofika lento bese ke sidalela awethu ama practice. So njengamanje sithola sisesimeni sokuthi nje it's not an option ngempela financially nangokwesikhathi nje akusi option ephathekayo ukuthi singayenza njengamanje. Imphakathi yethu iningi labantu noma singavula ama practice abe 100 but kuyabiza ukuyobona udokotela private. Omunye kulula ukuthi aye clinic nalapho futhi nase clinic omunye umuntu kumele acabange imali yetekisi ukuthi aye khona. So as much as singakwazi ukuvula ama practice but imphakathi ethe eminingi dependa kwi-public. Most yabantu mabedinga usizo lezempilo baya kwizikhunga zezempilo zaka-public. Most ayikwazi uku-afforda. So noma bangawu-100 odokotela abavula ama-practice, iningi labantu alikwazi uku-afforda. Kuyabiza ulokhuzane ukubona udokotela ka-private. Basho kanje labo dokotela ngesikhathi bexilonga abantu mahala. Sidecide ukwenza i-health screening njengoba ubhuti wami esechazile. Sisemzabalazeni sidecide ukwenza i-sit-in. But sisodokotela sihleli sifundile and siyakwazi ukuthi sitreat abantu. So namhlanje sidecide ukuthi sizosiza umphakathi siyahlola iBP, ushukela, siyenza nama HIV test bese siyawufundisa ke umphakathi ezempilo zabesifazane nabesilisa. Bathi izikhala zomsebenzi ezithenjiswa uhulumeni wesifundazwe azanele. Lapho simekhona njengamanje sikule ndawo yokuthi ke namanje sibonile uPremier esipha ama post awu20 kodwa lawo ama post lawo siwabone thina engekho enough nakancane ngoba odokotela abadinga imisebenzi ba 137 kanti odokotela abadingekayo KwaZulu-Natal bangaphezulu ka 300. So inamba ka20 siyibona incane kakhulu. Ingakho ke sithi asiqhubeke nomzabalazo wethu siqhubeke sinxenxe yena ku Premier naye uMEC
ukuthi baye laphana ku Minister of Health uDr Aaron Motsoaledi ukuthi asheshise leya process yama post angu 800 odokotela kazwelonke. Enyunyana yodokotela iSamathu ithi uhulumeni ubenzela phansi odokotela. Okwamanje we're very disappointed in the government as a whole, because this is not a problem that's affecting only a KZN. But we're hoping they do better, not only for the unemployed youth, but also for the population at large. Izindabeni zo1 KZN TV ku Ayanda Dube Simkhongondlovu. Lesi sithangami siqale emva komhlangano obuhlanganisa ubuholi beANC kanye necaucus emakhansela eANC kubona lo masipala othathe amahora amabili. Umxhumanisi weANC lesi sifundazwe uMark Mabuyakhulu uzosithatha sibeke ngoba kade bekuhlanganyele kanye nayo icaucus. Ihlanganela kanye necaucus yeANC. Ebesikuzelela ngokujwayelekile iANC iyaya iyohlangana nalabo ebathumile ekhulumeni. Sihlanganeke nabo namhla sizokhuluma ngeindaba ezithinta umasipala walapha kwaDukuza. Kodwa ikakhulukazi phakathi kokunye besedlulisa umlayezo wesinqumo sesigungu seANC KwaZulu-Natal ekulandela ucwaningo uphenyo esilwenzile esasishilo konokho ukuthi sizolwenza. Silwenzile ke saliqeda. Emveni kwaloko besizobeka umbiko ukuthi okokuqala sesithe sicela ukuthi umeya walapha kwaDukuza kanye nephini likameya bobabili kuba bafake izincwadi zokwesula esikhundleni zokuba umeya kanye nodeputy mayor. Lokho ke asisho ukuthi sebakwenzile, sisitholile izincwadi zabo, kodwa ngokulandela ke inqubo yomthetho kuzomela ukuthi baqhubeke nomsebenzi kuze kuba khona abakhethwayo ezikhundleni zabo. Ngakho ke besizosho leyo nto ngaphezulu kwaloko sishilo futhi ukuthi ekubeni sesilwenzile ucwaningo sitheke umeya nodeputy mayor kuzodinga kuba khona ingxenye yemali abazoyibuyisa eyayihambisana nokuthi baqashelwa izimoto. Lokho ke kuyokwenzeka kuphela kulesi sikhathi kusukela bengene ehhovisi bekhethwa njengomeya kanye nodeputy mayor kuze kube umkhandlu wakwaDukuza uphasisa isinqumo, uthatha isinqumo sokuthi ubaharishele bona imoto. Kusukela ngelanga ke umkhandlu waphasisa ngaso isinqumo sokubaharishela imoto kwase ngesesona isinqumo sabo kwase kuyisinqumo somkhandlu. Okwesibili, odabeni oluthinta umeya kunendaba ephatha ukuthi kunemoto iyayifanele uba isebenze njengemoto eyi-backup car. Kuleyo ke sithe imali eyasetshenziswa ngaleso sikhathi isetshenziswa uyena umeya, yonke leyo mali ukusebenza kwaleyo moto kuyoba zindleko zakhe. Okwesithathu eyokuthi sithi ke sizosebenza manje sisheshise ukuthi udaba lokuvalwa kwezikhala silandele inqubo yangaphakathi embuthweni yokwenza lo msebenzi odinga siwenze. Sizofisa ukwenza ngokukhulu ukusheshsha ke lo msebenzi ukuze siqinisekise ukuthi umasipala wakwaDukuza uba nozinzo uyasimama, abantu bakwazi ukuthola izidingo zabo kusuka manje kuya phambili. Kudebo Sibisi bezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngikwaDukuza. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukelo sabukeleke zona indaba ze1 KZN TV nazi kihlokwana kuyizona ehamba phambili namhlanje. ICabinet lesifundazwe lihambele eMzinyathi uvelile osola ngokugwaza unina wengane yakhe kanti odokotela abangaqashiwe nohlelo lokusiza zakhamuzi mahala. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamas uthi ke izinkinga ezibhekene neqembu lomkhonto wesizwe party zilahlekisa ke ithemba njengoba ke le qembu belibonakala ke lingakwazi ukuhlakaza uhulumeni eGNU ngokuthi ke liphathe amandla okuhola uhulumeni. UShamase uthi ke lezi inkinga nembango yangaphakathi yenza leli qembu lilahlekelwe ukwesekwa njengoba ke selivele selihlukene phakathi.
Leli qembu lisematheni ke kulezi insuku njengoba amanye amalunga alo efuna lowo onguSethobwe Collins Shabane ukuba ke axoshwe ngoba bemsola ngokuthi useka ke iqembu noma kuseka izwe laka-Israel kubona benabeseka iPalestine iHamas. Ngokunjalo usekela manyolo leli qembu Hlophe ubhalele kumongameli walo leli qembu ekhala ke ngokuxambukela kaDuduzile Zuma Sambudla ezindabeni ke zeqembu nokwenza kube nzima ukusebenza kanti ngaphambilini unobhala jikelele Floyd Shivambu naye ke wasula bese songulela iqembu nokunye nje okuningi ukuhlanganisa leli qembu. Lento yenzeka iqembu leMK Party it is a cause for concern wonke umuntu ngoba iqembu becatshanga ukuthi mhlambe lilona lizokwazi ukuthi liansithe the GNU kakhulukazi ANC ku power nationally nakuma provinces kodwa manje kuyabonakala ukuthi ngathi kuneyinkinga langaphakathi singakayi ngisho khethweni lozasekhaya singakayi ngisho khetheni ka2029 lezi zinto ezenzeka khona kubonakala ubaba uShivambu SG uqale waba unational organizer waba uSG secretary general eshiya eqembini wasebizithangamisa bezindaba bathi useyilunga leqembu kodwa manje kodwa ake uneyinkinga ekhona wathi kuthiwa manje unama supernatural powers okwesibili uhamba waya lapha kuBushiri eMalawi okwesithathu futhi ngathi khona ungazwani phakathi kwakhe nobaba uNhlamulo Ndlela nomama uDuduzile Zuma Sambudla kodwa manje uyabona ukuthi lezi inkinga lezi ayigcinanga lapho ngoba nakho manje sekukhonjwa ngenjumbane umama Collins Shabane nosekela mongameli uJudge Hlophe uDr Hlophe uyabona ukuthi manje lezi inkinga lezi ziyalithunaza iqembu ngoba lihlukana phakathi kumanje sikhuluma nje sibonile ubaba uShivambu esithangamisa bezindaba ethula ama members azosebenza nalo ukuthi babuyise kwakhiwe imayibuye party uyabona bakhona akade bekumkhonto wesizwe kade abahamba naye bakhona nabade kuEFF ahamba naye so kusho ngamanye kuzoba khona elinye futhi iqembu futhi lezombusazwe elizothena amandla yona iMK Party neANC noEFF nabanye kusho ukuthi iBlack electorate ihlukana kaningi ukuzokwenza ukuthi ingabilula ukuphatha iningizimu Afrika kweqembu elilodwa. uShamase uthi uma kwenzeka leli qembu lithola amandla okuphatha lokho kwenzeka manje kukhanda isithombe singesihle sokuthi ke kuyoba ileli qembu eliyobeke lishintsha ungqongqoshe njengoba kwenzeka manje kulona beshintsha izikhundla. Lokho futhi kusinikeza isithombe sokuthi uma ngabe iMK Party ingena emandleni sengo2029 bangaka ominisa ukuthi kuphela u5 years sebeshintshiwe sekuthiwa khona uMinister of Home Affairs sebebathathu noma bane by end of 5 year term besemandleni bangake osekela mongameli noma uyabona uma ngahle kwenzeke mhlambe ngebhadi uNkulunkulu akhumbula umholi weMK Party kuyokwenzakalana eqenjini kuyiwa phambili ngabe liyohlakazeka noma ubuholi akuzukubangwa yini ubuholi njengoba kwenzeka kusemanje likakangena emandleni lokho kusinika usishiyana imibuzo eminingi singabahlali baseningizimu Afrika ukuthi iMK Party masingayinika amandla manje iphathe izwe noma ngabe iphathe KwaZulu Natal by outright majority bangaka abaphathiswa the MEC ongathi kuphela u5 years sebeshintshisiwe ezikhundleni. Unobhala weNomse King Cetshayo uThulanxulu uthi ke bazonikeza inkampani iKoto Construction umnqamula juqu wesitsuku ezili14 ukuze ke izolungisa izikhalazo zabasebenzi abangeneme ngemholo abunikezwa ke hilo sonkontileka lokhu kulandela izikhalo ngemholo kwabasebenzi iKoto Construction eyenza ke umsebenzi wokwakhwa ke inxaxhela yezitolo iPrince Mangosuthu Mall eMpangeni. Inyunyana abasebenzi Nomsa isifundeni King Cetshayo ithi izolo labasebenzi ukona konke kwabakhalaza ngakho njengoba sekunesikhathi eside abasebenzi bezolisa izikhalazo zabo kodwa beshaya indiva ile nkampani ezokwakha unxaxhela ezitolo eyakhiwayo eMpangeni ePrince Mangosuthu Mall. Ikhalo zethu ke la ekhona okokuqala bayenqaba ukumukela iunion abasebenzi beyijoinile beyikhethele yona ngezathu engaziwa ukuthi iziphi. Okwesibili ukuqasha kwabo baqasha abasebenzi bangaphandle hayi bala eSouth Africa nangaphandle kweprovince and sidemanda thina ukuthi at least u90% wabasebenzi ababa abantu abala kwidistrict yase King Cetshayo yilokho esikudemanda. Okwesibili sidemanda ukuthi
ama-subcontractors asebenza lapha makuba ama-subcontractor local kunokuthi kuqashwe ama-subcontractors angaphandle ngoba sifuna ukuthi ubugebengu ne-unemployment inciphe kule ndawo yaseMhlathuze. Okunye-ke kwakho-ke kunama-allegation ukuthi le kampani le ibhulisha abasebenzi iphinde ingakhokheli abasebenzi ngohlelo okufanele bekhokhele ngapha bakhokhela ngokwe-minimum wage. I-minimum wage kusuke ngekona ikhokhela abasebenzi ngaleyo kusuke kushiyo ukuthi ngeke ukwazi ukumkhokhela umsebenzi ngaphansi kwalokho akusho ukuthi ikhokhela i-minimum wage. Le nyunyana inqumela ugwayekati kwezinsuku eziyishumi-4 inkampani iKodwe Construction ukuba kuyiphendule kwizikhalazo zabo. Uma kungenjalo izothathela ke le nkampani izinyathelo ezinqala ngezenzo zayo. Ufuna ukuthi within 14 days bakwazi ukuresponda kuthini. Uma bengarespondi sizobuye sibavakashele futhi lapho kuzobe seku-serious kakhulu ngoba sobe sesithatha enye memorandum sithumelela kuma-authorities ama-local municipality, district ne-local lapho sobe sidimanda khona ukuthi abastopishe le company ngoba asikwazi ukumukela ama-companies athi azo-create employment kodwa bezoqasha abantu bangaphandle kwe-province. Yilokho-ke sobe sikwenza. So lokho kwamanje kusiyistart isiqalo nje emva kwalapho kuzoshuba kakhulu. Le nyunyana yabasebenzi nomsa inxuseko umasipala omhlathuza nobuholi bomdabu bakuhlanganyele kanye nabo ekulweni nokuxhashazwa kwabasebenzi izinkampani ezizoqhuba kumsebenzi wazo kule ndawo. Inkampanini ezifikayo zizosebenza lana uma izoqhuba zenza njenge-iKodwe and zizobuthola umzima asizokwazi ukuyiyeka asikubekezelela. Uma sesibhekisa kubuholi obutraditional and nabo kufanele kusukume bekwazi ukuthi kulwe lento ngoba abantu bamakhosi laba abahluphekayo bengawuthola umsebenzi ukuthola umsebenzi babantu bangaphandle. Umasipala kufanele enze imithetho ezokwenza ukuthi abantu abenza la lezi zinto nje belandelwe bemiswe mekufanele bemiswe. No Department of Labour because Department of Labour naye uyazi ukuthi nemiqathango ethile kufanele mayilandele naye kuzofuna ukuthi akwazi ukwenza ama-inspection akwazi ukubona ukuthi abantu abasebenzayo banazo zonke izincwadi abasebenzayo ngoba kusetshenzwa ngabantu ngoba beshibhile labangaphandle. So no Department of Labour somdinga asondele naye akwazi ukuthi alandele lezi zinto and i-demand ama-demand sizowadlulisa nakuyo u-Department of Labour ngoba naye sifuna ukuthi asondele akwazi ukubheka izinto zokuphepha lapha ngoba nokuphepha akukho kahle endaweni zokusebenza lapha. Kuphinde kube yilindaba yokuqashwa kwabantu bangaphandle. So yilezo zinto nje esofuna ukuthi inhlaka zonke mayisondele ngoba asikwazi ukukhuluma nge-unemployment kodwa sithola ukuthi sihleli siyabuka abantu bezoxhaphaza abantu phambi kwethu sibhekile sibuka. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eMpangeni. Izakhamuzi zikamasipala eNewcastle zithi-ke ukwenyusa kwentela kagesi neyamanzi kuzoba-ke nomthelelo ongemuhle kosomabhizinisi kanye nabantu kabantulayo emphakathini. Lokhu kuba kusho ngemuva kombiko kamasipala wekwenyuka kwentengo kagesi ngo-13 wamaphesenti kanye namanzi ngo-7% kusukela-ke ekuqaleni kwenyanga ephezulu. Izakhamuzi zaseNewcastle zizwakalisa ukungenami ngokwenyuka kwentela kagesi kanye namanzi. Uzanele Mpungose uthi osomabhizinisi bazobhekana nezingqinamba. Kepha besinesifiso sokuthi phela akuthi before kunakekele kakhulu okuzidingo zomasipala kunakekele zomphakathi siyabona ukuthi amanzi ahamba kakhulu njalo nje mazithi 9 kuyale suke singasenamanzi ugesi uyahamba isikhathi esiningi sine reduction ke thina kakhulu ngapha kule indawo nanokuthi ke singafocus kakhulu kuma residents laba bangabahlali ke sibheke osomabhizinisi abakwazi abazama ukuthi benze imali noma bekwazi ukuthi beyiphilise emakhaya ababhekana ne challenge kakhulu ukuthi ngoba kuzonyuka ke manje indaba kagesi indaba kamanzi phila kanjani ngoba sibona ukuthi even imisebenzi ayikho emakhaya so kulokho okuncane sikuzamayo akungacindezeli phela kakhulu abahlali baseNewcastle. uLehlohonolo Mathe uthi lokhu kuzohlukumeza umphakathi wabantu abentulayo. Kepha ke ihlukumeza kuthina kakhulu nje umphakathi wabantu abantulayo kuzoshintsha impilo zabantu kwenze ukuthi ku increase i-financial burden emndenini ehluphekayo noma kuma household ahluphekayo ngoba phela uma sekukhula idingo njengogesi amanzi izinto ezinjengaleso impilo isizoba nzima kakhulu kumphakathi wakithi and kuloko kuzo reduce even access to ama services abalekile okusho ukuthi mhlambi consumption yamanzi ebenisebenzisa endlini ngoba sekhulile sekuzoba nzima ukuthi nithole sufficient services ebenijwayele ukwathola ngaphambilini. Kanti obunye walaba uthi umasipala kufanele enze uhlelo lwama flat rates. The more kukhushula ama tariffs it's the more abantu bengezikhokha kakhulu so siyafisa nje ukuthi umasipala uyithathe serious lento yama flat rates so that wonke umuntu azokwazi ukuthi kube khona ingxenye ethile azokwazi ukuthi ayikhokhe then
ngalokho uzokwazi ukuthi sibone irevenue eningi ikwazi ukuthi ingene kumasipala wethu kuzokwazi ukuqhubeka ne-service delivery, because with tariff hikes ekhuphuka kangaka, definitely you won't see any service delivery because abantu angeke baze bakwazi ukuthi bakhokhe kumanje. Khona manjalo usomlomo wamasipala uMntwana uthenga amehlo Zulu uthi lokhu kungumgomo kamasipala ukuze bekwazi ukubhekana nazo zonke izidingo zalo masipala. Inyukasela benomehlo kakhulu, angifuni uqamba mama. Nanikhumbula kahle uNesa uthi ukhuphule ngamalini, thina sikhuphulanga ngaleyo mali because sinalento yokucabangela abantu uthi vele ayikho, sibe sikhuphule about 30% now ucabanga ukuthi uNesa bevumelana no Eskom ukuthi bemalini, now you'll be shocked. So asiyanga kuleso stage thina nalokho kwama property rates ke nayo ke sifaka nje u6%. Into awuzwakali kahle u6%, ngiyayithi abanye abawochaza ukuthi u6% into enganani, uthi xhase nje mhlawumbe o60 cents entweni oyikhokhayo, uyabo imali nje encane bona kanye uhulumeni. We are the state sphere of government. Angi-emphasize that. We have to make our revenues thina njengohulumeni because nohulumeni omkhulu ne-province iyasixhasa nje kancane but siyazenzela. Ubikuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV. Nazi-ke obekuyihloko bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. ICabinet lesifundazwe lihambele eMzinyathi uvelile osola ngokugwaza unina wengane yakhe kanti odokotela abangaqashiwe nohlelo lokusiza izakhamuzi mahala. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-17.61 cent emaqhathaniswa nedola semelika, libo 24.18 cent emaqhathaniswa nopondo, libo 20.76 cent emaqhathaniswa ne-euro, igolide lona $3,338.08 i-ounce, uboya lungahluzwe wona $67.11 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu le-Orlando Pirates selimemezeleke izindaba zokusayinisa isibabuliselo Bafana u-Oswin Apoliso kuvela ukuthi-ke ubecathanyelwa yi-Kaizer Chiefs namanye amaqembu aphesheya kwezilandle. Lo mdlalo oneminyaka engama-23 ubudala usayineke esuka kwipolokwane City eyakwazi ukumgcina ngesizini ka-2024-2025 noma-ke iqembu lase-Algeria MCL selimnunusele ngetshe lemali. U-Apoliso oshayeka amagoli 2 ngesizini ephelile ungumdlali wesishiyagalombili osayiniswe esigamakepula ngaphambi kwesizini ka-2025-2026. Nasisimo sezulu sakusasa esikalindeleka. Bukelikeze yaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.